Umengameli uCyril Ramaphosa usazise usomlomo wephalamende uThandi Modise ukuthi ukutshalwa kwamasosha ezokuvikela kulelizwe kuzobiza elakuleli imali engu R641 Million izinyanga ezintathu. Umengameli uRamaphosa ubhalele iphalamende likazwelonke elicacisela ukuthi usegunyaze ukujutshwa kwamasosha abalele izinkulungwane ezintathu kuzo zonke izifundazwe. Umengameli wezwe uthi ukujutshwa kwamasosha kulandela isinqumo somkhandlu iNational Virus Command Council sokuvala ukusebenza kwezwe ukunqanda ukubhebhetheka kwegciwane icorona. Uthi amalungu eSANDF azosebenzisana namalungu amaphoyisa akuleli iSouth African Police Service ukuze baqikelele ukugcinwa komthetho ukuvikela abantu bakulelizwe kuba bangatheleleki kanye nokuthi leli gciwane lingabhebhetheki. Ukusebenza kwamasosha kuqale izolo kuze kube umhla zingama-26 kuNhlangulana. Umengameli uRamaphosa uzophinde azise umkhandlu wezifundazwe ngesinqumo sakhe.